Omunye-ke lapha kuma-comment uyangibuza ukuthi nawe uyakholelwa yini kule nto yama-planet. Engivele ngahleka kancane njengelanga-ke lapho-ke. Le nto yama-planet angikholelwa phela kuyo. Kunjalo, ngiyazi ukuthi kunjalo. Kunomehluko phakathi kokubhiliva nokwazi. Kunjalo nje. Ama-celestial bodies ane-impact enkulu. We are part of this one gigantic thing okuyi-universe. So we are part of it now. Le video ke izohlukana iy'gaba eziwu-2. Ngizoqedela loya part 3, bese ngikhuluma nje message engifuna ukuyidlulisa namhlanje, bese ngiyavala, yabo, yayizwa leyo nto. Baqinisile-ke labantu kade bekhomenta laphaya ukuthi i le codon le i-coda for i-amino acid ekuthiwa yini, leucine, yabo. I-leucine ke is playing a very important role kwi-muscle replenishment, yabo, kwi-muscle replenishment and muscle recovery. Ngithi ayibo leyo nto leyo, even kade ujima, ukwazi ukusynthesize kahle ama-muscles akho, noma ulimalile, ukwazi ukuthi ama-muscles akho akwazi ukuthi arepaireke kahle, muscle repair. Okay ke, lokho ke sengiqedile-ke ngakho-ke lokho. That is part 1. U-part 2, oh, I mean, yeah, u-part 2 wale video ngizokhuluma ngawo-ke qobo ama-planets lawo, ukuthi i-planet ewukuthi isho ukuthini and ukuplaceka kwayo la kusho ukuthini for wena nempilo yakho ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Okay, good people, let me tell you this: ama-planets, they play a very important role kuwena, yabo. Yeah, I won't even stress that one enough, ukuthi i-role ebalulekile edlalwa ama-planet. So they are having their energetic archetype or energetic flavor or blueprint or meaning behind, yabo. Njengokuthi nje i-Mercury yani communication and thinking, yabo, logical thinking, kuba smart, yabo, yonke lonto leyo. Uyazi ukuthi it's for like Venus for love and beauty, Jupiter abundance, education, philosophy, expansion, Saturn, learning in a hard way, karma, discipline, yabo, Uranus, unusualness, sudden change, yabo, yayizwa loo nto le, innovation, Neptune, spirituality, illusion, dreams, yabo, Pluto, transformation, angithi ayibo leyo nto leyo, passions.